Velo njani futhi usuku lakho esikoleni? Ayenze wonke umsebenzi wesikole. Ngani? Unjani mngani? Ngiyaphila yebo, ufuna nani? Hawu kahle mngani, engabe yajabula nje ukuthi uvashele umngani wakho indaba. Cha khona ngiyajabula ukusiphela inkinga wena usaziya nje usasinaki soma lo abadala. Hawu kahle mngani, okwami nje ngaloyo ngilangilandanga futhi namhlanje. Hawu indaba uzale no? Hawu phela nje okhona nje umama wakhe namhlanje akanginakile ngoba usayithola into ayifunayo. Hayi shem dala usenkingeni kodwa phela ke mina vele ngangikutsheliwe sekuqaleni ukuthi khohlwa abadala ke. Hawu kahle mngani, ufuna ngithanda nani? Ngithanda labafana abadlinsango leminyango awungeke oh. Yazi ngcono ngisho bona ufana babadla inhlanga unokuba uthanda nowabadala, abadala bazokushiya nje ungenalutho. Hawu kahle kuyafana njengoba wena uhleli nje la ufukana nezincwadi sisi. Uthanda nomfana uzokuthengela igwinya. Awungeke mngani, phuma lapha. Angeke ngikwazi mina ukuphuma mngani, ngcono ngisho ngifunda izifundo nokuba nje shemidlalo ngokuba kumdala. Hayibo, mina nandawanye namhlanje kwenze njani uma phela nizwana? Hawu kahle wena, ngingabe usibingelela kahle ngizosibuza into osibuza yona. Cha, phela uthi ngiyaxaka nina nitshwayelekile ukuthi nitholakale nindawonye. Hawu phela nami ngiyakwazi ukuthi ngiyikhiphe ngishayise ikhanda lami ngomoya ngizobona umngani wami unenkinga ngani. Wena futhi uphi kumuntu wakho ngoba ulana? Hawu kwathi manje uhlangana nomuntu wami futhi awungiyeke nje ngaloyo. Ayingeke ufetha nimeni kancane ucabane namhlanje nje ngicabana endabeni yoke Cha, nivela uthi nje lona nje yabona nje unalento yakhe ngijwayele futhi umbona nindawonye lani mina ngijwayele ukuvakashela. Nakho-ke nje nami ngimvakashelile kwahle kancane wena. Hawu awuhambe kumuntu wakho kushiye sobabili. Wena owakho umuntu awunamuntu wena uxakwa yini ngowami umuntu? Hayibo, phela umuntu uyasebenza. Angeke bafetha nikahleni ke. Ya phela vele nobuhle ngisakhonfuse ukuthi indaba elana usithandiwe. Ya yena uyangichazela isitori sakho kodwa phela vele sasivele simtshelile ukuthi akabakhohlwa babadala. Uyalunga nje uyalunga. Hawu kahle-ke wena-ke ngoba phela ayikho into engalungiseki. Uma ehamba nje umama wakhe mina ngiyabuyela endodeni yami ningiyekeni. Indoda esinuka omunye umama. Kanti kunani? Umuntu usesemntwini uhlangana kuwona wakho wamfica. Ngeke ungibone. Hayibo nangilona bo. Ayingeke kodwa kufanele niyeke uxabana lento yibafesi kodwa nawe sithandiwe ke she mhla wathola lo mama wenze njalo. Hawu uyongenza lo. Uyini njalo ongenza yona? Ngeke ngize ngishaye umama uyangibona nje nami ngithi ngisaphila nje ngisamuhle ngisafresh ku-nice. Unesho ukuthi ngeke aza kushaye Hawu engishayelani awusaze sibanga indoda. Hawu kwami mngani. Phela yakhe wayithatha kuyena. Akusho lutho lokho kodwa kusalayo ngiyayithola nami lento ayinikayo nami ngiyayithola. Lo mama yamthanda. Izokuvithiza kushiya kanjalo ungathathi kutshela ngizobuya uze kithi. Hawu sawona baba. Ya nolwazi. Njani baba? Ngiyaphela yini ngathi ulate nje kunezinye ingane. Hayi ngizokubika kade ngibona ingane edlula wena ulate. Ingane edlula ngo2 emakhaya. Phuma sasiphuma asisuka sesibama homework. Ozinibadala mina bami. Abasasho ukuthi ingane zofika late bathi fobazali. Hayi, abantu bazofuna basazofuna. Banazo inamba zami. Ngizobanikeza. Hayi awuboni ukuthi wenza njani egcineni. Ngiyaqolisa kana. Yabona nje kodwa ngakutholi ukuthi khona umkhuba ayithiwa kudadishwa ntambama uyangizwa. Mina nomkhuba bamfana hayi. Ngiyakutshela ngiyabazi abantu abangangani nasebekhuluma kanje. Akazi nje ukuthi ngisoze. Hayi kulungile. Anguthethe izimacala uqhubeke nomsebenzi wegceke. Yebo. Soke sibona nina. Ya kulungile nolwazi. Hey,
Wesinqanda mathi sami. Hey yavuka uthele njalo wena. Hey. Usho kanjani isithando sami? Hayi. Uma ungekho emasimini usendlini wenza umsebenzi wasendlini awuhlale phansi kancane ukuyeke lo msebenzi lo. Okay, ngiyakuza tata. Alright kodwa. Ngiyaphila. Awu, kodwa ngosame ngakhetha lapha kuwena yazi. Phela nawo ubona nje mina ngidlula zonke intombi. Oh, uyabona ngisho ngababona nje mangihamba lapha ngazi ukuthi ukhona wena. Yazi isithando sami. Hayi. Angithi namhlanje uzoya emasimini angithi. Yebo baba ngiyeza. Uzola. Kodwa ngizoqale ngikwenze into okudla kuqala. Awuboni ingakho ngisho ukuthi ngakhetha lapha kuwena. Awu. Uyabona ngisona njengoba awu musukhuluma kanjalo yazi uzongenza ngikhophozela ngiyindoda. Awu lutho. Uyabona wena. Mina ngenza umsebenzi wami. Hayi kuhle ngiyajabula ukuzwa lokho. Yebo baba. Awu ngisangokuthi ngisondele uyabona izinkomo engayikhipha lezi zincane hayi ngifuna ukuqedela manje. Awulenzile iphutha baba. Ngiyajabula sano sami awungenzele ukudla. Okay. Njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila, ngisaze kuwena ngifuna ukubhalisa homework. Bhalisa homework, ngibhalisa wena, mina. Hafethu ya. Hayibo manje wayiphoza nakhe wendini. Asikele phela fethu nawe yazi ukuthi bengivele ngishenye yonke le nto, yabo. Shase mfethu ungaphuma sokwazi ukukhuluma yabo. Okay. Sure. Njani? Thina. Ngiyaphila. Manje wadini wrong if uzobhaliswa yimi. Hayibo, uzosanga ngifuna ukubhala yini? Ngiright mangabhalini sekusena esikoleni ngingabhala. Okay, best kahle ke bo. Angathi nama ngiyaphoxa kodwa vele emaqinisweni akusiyo homework into engizisela. Ulethwe yini? Vele phela ulethwe ezinyawo bungeke ulethwe homework la. Okay, angiqonde ngalo ndlela. Nawe siyazi ukuthi mina ngikuthanda. Uyangithanda? Yeah. Ngithanda ukuthi kube njani? Ukuthi yabo sithandane maybe kwamanje angeke usu-understand ukuthi uma ungayinikeza isikhathi ila le nto engisho ithathe serious lapho ungakubona lokho. Hawu ma, mina nawe relationship. Hawu. Ingoba ungazi ngithi mina ne-school boy asihlangana. Okay, ngi-understand lokho kodwa vele esiphela bheka ukuthi ngi-school boy akusho lutho. If uthi ngiyakuthanda nawe angithanda angikholelwa ukuthi nje simpela khona sinikeza inkinga sobabili. Sorry Nkosi yami yazi ngithanda lolodwa lalo lithathile ngeke ngikwazi nawe uyacabanga nje seklasini sesishare igwini. Ngiyakuzwa kodwa ezokubheka. Okay, yabo umuntu uma umthanda mina ngancamela ukuthi mhlambe ngingalidli idlo wena because mina ngithanda wena. Uma kudle wena kufanele ukuthi udle mina. Yebo lento leyo. Sorry Nkosi yami. Anginalo uthando oluningi ngihambe ngifayeza noma ngephi bese ukhona umuntu engithanda ucela uphume kimi noma uzophuma ku. Mina ngicabanga ukuthi ngakhona ukuphuma ko into mayithanda khona ngiyeke. Hawu uyakwazi ukuyeka uzovinjwa yini? Kanjani? Let's say mina ngifuna ifone esitolo yabo enga-afford ngaleso sikhathi. If senginemali ngiyeka. Uzoyiyeka ngalonayo imali yayo. Uma let's say imali senginayo ke. Ngiyayithenga. Yeah, into eyenzakalayo mina ukuthanda ukuthi unomuntu noma usenaye nje lokho engithanda ngokulini. Ubona ngendlela kanje. Akwazi kwamnandi sihleli nenkehla lethu. Uyabona kodwa gift. Ya ngiyabona. Kodwa bami. Awu baba. Angazi ngijabula kani, angihleli nami. Awu sihleli Nami nomuntu ngithatha emali. belungu ngiyosebenza. La, akangingodwa ngisho ukuthi ubhobho nje. Phela mina babuya Isincanyana nje bataba. Uyawathola ama-piece job ngama-weekend kodwa kenze lutho ngoba efunda nje. Kodwa ke wendoda. Yebo baba. Uyabona? Ngibone nangu makoti. Lapha ensimini ngibone igeje liyashona nemvula iyavuma futhi yeyo kulima. Sekusikhathi sokulima baba. ayikho nje nathi lento yokusebenzisa umuntu Ola, endlini. ngisakhuluma. Yaxolile. Ngikhuluma nobhuti wakho. Awufunda ukuhlonipha. Abefundela khona lokho ke. Mase befunde kakhulu baba nje. Uyabona? Awungeke. Uzokufaka isagila lo. Kwayena njengoba ngithi nangu mangcwabade lima lapha. Nangu ngibona mina. Yabona baba inkomo zakho lapha ngikhaleli.
Hawu, uyabona noma ngesena amazinyo kahle. Eh. Ngiyokuyihlafuna kodwa inkomo. Uyabona. Yidli imfihlo. Uyazi ukuthi manje izolinje nafanele kulini. Nonyoko okhulu nje uthola umcamo. Uyabona hayi. Hayi, makoti lona wangempela. Kodwa ke khona okusalayo. Yini baba? Kanjani mthemane? Angiboni kahle lapha uGifu wenze njani ngoba bona ngathi indoda evele ibhunge nje eyihlala lapha empangeni. Iyobuka Olicious Bay. Uyabona baba Olicious Bay bahambe zonke indawo. Makuvaliwe ikole nje baba benze njalo bo. Senikhuluma ngami ngikhona manje. Khona angiboni phela umuntu wenze njani. Angiboni wenze njani. Ngoba ngikhala ngithi ngisho ukuthi ubhobho kungilokho nje uthi nasi isikhoma semboza baba. Kade nami ngisahlanga ngisalutho. Kodwa into encane, okungani. Kodwa baba usakhala nje okwemboza uthini ke azazabona nje nokuyisketshana besithembisa ukuthi uzovuka isibongo sala ekhaya. Kwakwenzeka nje unabhuti omdala ukuthatha phela lokho uthi mina ngisibona iskate. Angikhulumi mina baba ngento okuzo kuthiwa ubonakale. Mina ngifuna ukuthi baba akhombise ukubonakala ukuthi hayi kumisa iduku la ekhaya ngenxa yakhe. Uyabona abantu Angasiqedi isikole bafuna ungalingi nje indlale ngami nabafuso awusekho esikoleni ngeke mina ngize ngimisa iduku la ekhaya. Ikhona mina intombi yami yakabiyela engithandayo lapha Biyela kuphi? Lapha ezansi manje angazi. Ngizwani ngamehlo wami? Ngizwani ngamehlo wendoda. Kunenkinga ni baba. Ubiyela muphi? La ezansi. Umakhelwane wami. Yebo. Yona angithi kuthiwa mina ngesibona. Kundaba zofudo. Khona impela kondaba zofudo. Umngane wakho phela lo baba. Mina ngumukelo ngubani? Kahle mntana. Baba, ngithe kuze umuntu asuka athanda intombi kumakhelwane okwazi ukuthi abekhatha labo bantu. Akuloko uthi lo mina nje ngikhona ngagawula ngale mentabeni kude kabi. Kodwa nje kuzolotshola ngithini zomsicatha umndeni lapho mawuthi kalotshola. Ziphi unazo? Wamlobolela babhuti omdala. Yini mina kuzoba inkinga? Wayeletha kimi imali. Hawu, ngithengele. Uyenako uzongilobolela. Mina ngilandela imithetho kababa. Baba metha akayizwisisi. Yabona ngikutshela mina lokho engushoyo. Ngeke ngikwazi ukukhiphela ngisho. Yabona ujamlethu no Seliva. Akusho phela mina. Ke mbaki sokuyizona inkomo zami lezo. Sho phela mina ngikhaza ukuthi la ekhaya ngeke ngizwe ngemena. Awuthi baba ngimqalaza ukuthi wenze njani ngapha ulokhosana. Wena baba uvelisale nami ngisayihambela ngeke ngihlala ngami. Kwathi icoso lo sengikhulumeni nalengane. Vele ngikhumbuza usheni bami madoda. Ngena lo mfazi lo mase ngiqedile ngifaka iflat mode. Ya, ngifice sengiyaready. Hayibo, sithando sami. Ukhuluma nobani? Hawu kanti ukhona seno sami. Hayi bo ngikhuluma ngedwa. Usengitholela nto. Lutho baba. Kodwa ngosikazi nawe sengimuhle yo. Hayi bo, musu sigqoka kangaka ukuthi uzokuthinta kangaka. Hayi bo. Sithando sami. Yebo baby. Kanti usashisa nje awungibuke phela nawe yo. Mangenza kanjeni? Umrevithi, awuzi umrevithi sithando sami. Na uyaziphela kekho uyafane nami. Masungiphola injini manje sithando sami uthi ingane ngozakha ngani phela. Ubala phela lo. Usho kanje. Umuntu encane lezo. Hayi, awuthi ngithini manje. Inkosi yami. Ngiyathanda lezo. Nami ngiyathanda baba. Hayi, uyabona wena, ayikho into engathi ngikhiphela ngaphandle. Ngithi ngoqalaza. Ngiqalazani manje? Uhamba kanjani baba ekhaya ngikhona? Yabona nje unikezwa konke umsebenzi uyawenza nawasembhedeni ke ngunikeza distinction lapha uyayenza into yakho. Ngenza sure ngoba ngifuni baba uhambe lokuphuma ngaphandle. Unganele endlini kumele ngenze kube umsebenzi wami lo. Awulasho lavuka uhlanyela amasu ukhuluma kanjalo. Wathi angiphendi. Asiphinde baba. Ngiyambonga umdala. Lo. Efesi mina unkazi ethu. Hamba kanjani ethu? Zomuntu tjona. Efesi ulele ngalesikhathi. Yabo kodwa usikhona nje manje isikhathi.
Oh, it's manje ngangasibona isikhathi esithatha Uthi ezingibona lento yenzayo mfethu awukwazi ukuthi ungalela ngesikhathi awubhizi ngisho noma ngomsebenzi wesikole noma yini nje mfethu. Sade ngibhala futhi drama la. Uqedile shweni? Hayi Kathele babe. Kathele she. Zizinto esadobhizi. Izolo sambile nje kade sise library. Lokho akusho manje ubufundisa lokuphela. Ndayibona tourism inkathazile bese indlela boy mana phezulu ngani phezulu yakhumbula ukuthi wena like bu dedicated ukuthi uyafuna ukuthi uyafunda uyaphasa ubufuna even at night wenza ngayo manje namhlanje ukhalisa ukuthi manje phela futhi senze ukuthi izinto ebuyishintsha bozithi ukuthi kuba upside down yabo kakhulukazi bese ungafuni ukunaka bekwenza nanokuthi phela futhi kumele uyabo izinto focus kuzona zonke yabo ono London wethu yabo naku London mana futhi wena njengamanje usukhathele kahle yonke le ndaba yase-library nje eseceleni wena hlahla umuntu ukukhathazele lawo London bese Cela ukungabi ukuthi uphosa usithandiwe. Hayibo. Athi ngubani abantu basikole labo babe unkazi futhi. Hayi ngeke shema unkazi abemthanda shema usithandile kazi indaba emthande kangaka ngoba phela uyamazi usithandile ukuthi. Kanti vele usithandiwe yena uyiliphi ke vele usithandiwe vele. Ngoba phela bathena akazwani nje no school boy sebenzakalani manje futhi. Mina shema siqala ukungiyengisa-ke nje shema uyabo kodwa kusalayo mina futhi ngiyamthanda unkazi ukuthi angazi wena ngikhona izobona. Hayibo kahle wena ukuthandana namadoda abantu awuwuphole sisi uyofanini. Manje ngenze njani ngomtholaphi engizomthanda bafethu. Hawu kahle wena uyabona nje nawe ukuthi nonkazi nje akakunakileke nje uyithandela usithandiwe. Sizamele noma sihamba siyokusiza ngedolobheni. Hayibo shema ngingathi bafethu ngiyamthanda lo muntu and futhi ngeke ngize ngimyeke kuzofanele nje usithandiwe omyeke vele usithandiwe vele futhi akamthanda. Kuzomela uyisondeze kodwa ngikena. Ayeke ukwazi phela okuyisondeza endodeni yomuntu. Hayi ngeke shema khona lokho ngeke ngikwenza ukuthi kusala ngiyazi uzobona shema. Khona into engingayithandi impela ukuyisondeza ngifana kodwa shema uzobona yini. Kodwa nawe uyabona nje nokuthi unkazi akunakile uyithandela usithandiwe. Cha. ukuthi esengizindlela yakho ukukhuluma wena bezikahlahle ngicabangela anyway bese wena bese uyibhayi drama phezulu mina ngibhalele ngiqedile yonke into that's why ngila yabo mina esengidinga ngisho lami ngikufihlele ukutshela boy wrong manje ukuthi phezulu abazali bayakhokha esikoleni yabo manje ukuthi nango December kanti mama ship date simnandi kuthiwa nje pens down uyojaba lapho yazophasa showcase yabo showcase wena esokuzalala amathekeni ayiboshe angisho esingajoli kodwa manje ishe nesikele sibanje nina bese ngabe ngisala ukujola nodo nina batshela jola phezulu kodwa manje yabo ibheke lento yakho she yabo. Okay, mina esivele ngisafuna ukuya la library ngiyoshaya amanye amakhophi ngizodlula endlini ngithathela amadokhumenti. Ngaphera nami vele ngiphothekile mfethu. Okay. See you later. Ya ngiyanibiza la gift. Nomngani wakho anibambeki kulezi insuku lezi. Niya kuphi? Ngibangisephi? Gift. Yena njalo azikhanda lakho laduma ubuyisa la le phone le. Awubambeki ngikhuluma nawe ucofa ifoni. Uyabo? Niya kuphi kahle kahle? Sathi sibabone nje la ngaphandle. Ngikubizela indaba yakho le ukuthi kahle kahle yini lento yenza esikoleni, uyabo? Ngasolo edlula kade ngibiziwe ngayiswa le esikoleni. Kuthiwa wena esikoleni usaconcentrate noma kusakaya drop enza yonke into le. Uyabo? Ndeskashana nje. Hayi ndeskashana uyalimala esikoleni sezona kwesikole uyabona. Niyokwenzani ngitshela mina niyokwenza nje banihamba phela nifika manje nini? Niqhamuka esikoleni ufike niyashintsha manje futhi niyahamba. Kahle kahle lazo safuna ukuya ngasestudio ngaphezulu. Istudio La kurekhodwa khona enye demo yomculo esafuna ukuyenza. Idemo yini manje amademo? Usukwenziwani ngakhulunywa ngamademo? Phela thina sibadala indaba zamademo azizazi. Umculo idemo. Yeah. Hlangana naphi lo? Kuthi kube into eyodwa.
Yabo, so first record maso sidemo izosiza sinabantu sibanike emafonini. Yabo. Idemo kahle sekumsebenzi sesiwenzile. Uze bebone nenzeni. Bese umsebenzi esikoleni wenza nini ke wona? Uyazi nje uzaba umakhabhala ngabo 6000. Wena kuzokusiza awungichazeleke mngani wakhe la. Kuzomsiza phi ke yena ukucula? Umusic nesikole futhi kuyahlangana lezi zinto lezi. Yabo nje. Izinto nje ezithi mayithintana. Yabo. Hayi. Artwork senze artwork. Yeah, iyenza ukuthi improve lapho kuma subjects lawa angama language. Makuthiwa ibali ngakusiza phi nje umculo ebalini? Ngakusiza umculo. Yayibala nje nemali. Uzocash up angathanga twenza music. Uyadayisa mhlawumbe ngaba basedile awadayisayo then uyakhisha up khanda imali yabo. Masoba bese yawazi ukuthi ubale sengene imali. Ukuthi sibukela nasekuseni mhlasimpe abazali basifundisa sifune igole siqede. Lapha mase bemsebenzi mayengaveli umculo usungaxhasa lapho mhlawumbe uthi sithole. Yosiza kanjani ngoba phela yazi mina into esengiyibonile nginitshene kule minyaka sengiyiphelile. Labantu abacula isikhathi esiningi uzothi umuntu uyacula uthi uyabona hawu usecwilile mhlambe ama drugs yenza yonke into kodwa siyatrenda ku YouTube. Ngishonile nje namhlanje. Siyaphila ngani siphathele izinto. Mina siyafika nje emhlabeni. Sangene imali. Ukuthi imphilo nje ikofe yazi. Hayiwa ikofe ngani ngani. Kodwa impilo nje nayo nento zazo nje so. Awukhuluma sichazele imanje sebenzekile. Hayi ngikho lo ayi. Sanibonani bangani bami. Hayibo, ayizani wena. Hayibo yini nahlina nje nina namuncu yini uhlangana nokuhlina kwethu awuphume kithi hambe ngiyanibingelela yini ningaphumi yakho kuhambe endodeni yakho lawusikhoshela ngapha awu anginandaba vele bengingasile kunina ngihambe indlela yami phuma kithi wena ayibona kuye kube nanendlela uyaphinda wena njalo wena gift nginako ukuthi ngikhuluma nawe lokhu ufaka into engazazi yini manje utrend ngiyakhuluma nawe ngimdala ufaka trend yini manje utrend lokho ukhuluma ngakho awufuthi hawo Stumile lapha ku YouTube siyaziwa yabo. Yabo music video music eyote side yabo. Sinalento okwazi. Ngiyakuzwa lokho ngiyakuzwa. Oh kanti nje ucofana nefoni ubani ke lengane lena manje. Lokhu bhala lano yini manje lo? Hlekana la esikhathi. Futhi awona phethu. Yiyo kanti indaba lentombazane le. Cha, inkinga ukuthi sokuqala kwa isikole uyabheda. Manje kwayini umculo. Sekuyile ntombazane. Cha, lona lo uhlanga ngichazela ukuhlangana naphi zonke lezi zinto. Lo qala isikole uyahlangana nalo nomculo. Umculo uyahlangana namantombazane yabo. Hayi ukuthi ke lo muntu lona umuntu kanjani yabo. Umuntu right yabo. Mhlawumbe nawe bhuti uzomaza hambe nesikhathi. Awu kodwa ukumthanda lokuhlangana phi ke nomculo khona yabo ezisodila nalezinto zamademo mina ngizodedela into enengi nama-hits amnandi kabe ngomplaza ngoba ngisemathandweni yonke into yaflow yabo ayi yabona-ke manje usuyakhuluma-ke manje ngosukhuluma ezothando-ke manje kodwa ade ungithethisa yeka shiya lokho ukuthi manje ungikhumbuza heyi ngike ngahamba nomsebenzi ngale eSwatini yakwazi eSwatini seyitourist seshiya umhlaba siyathola mina ngihambile indawo hayi leSwatini uyabona laphana ngafike nami ngayitholela uthando ngaphatha kamathu contract siyaphela safanele sibuye size ngapha eSouth Africa uyabona ngafike laphana ngayitholela ko ntombazanyana laphana eMswazi hey ingane yakhona yinhle kwakuthiwa igama ubuhle hawu yayisithi masiyikhuluma ngoti ithi mayisikhulunyela intinyela kwani yabona njalo wena uyabona ukuthi njani ayithi masithi inhlitiyo yami ithi tiki ayazi lo umculo wami ingoma yonke ingoma tiki awu kiki bafana ningitholele lo ngoma le bafana ngisilapha aningitholele lo ngoma le ngiyifuna bafana lo ngoma lizongibuyisela leSwazini aningitholele yona bafana ningitholele kade thetha manje hayi phela le ngoma iyakhuluma le ngoma le ngikhumbuza isithando sami sakini iyakhuluma le ngoma ningitholele yona thatha nisifuna nganibambezele ukuthi usendele mina nginawo kodwa kuningi awuzonginika sona kuba lokho yahlonipha wena usuthanda ukuhlupha wena nihambani aningishiyeni nisale ngilungisa izinto
Yo, bese yazi ngicabanga something mina bese. Emayelana nayo. Yakhumbula ekseni ngalenkathi ngisafika lapha. Sure. Athe sibanga indaba ukuthi wena bese uthanda ukukhula amantombazana, yabo. Na bese atathi nami nendithile ngitshele yona. Ya vele mhlawumbe uyayazi, yabo. Funa ukuthi ngoshaya idemo bese umculo, yabo. Hip hop shit. Uyahleka lo mjingo. Cha, it's all about music bese kuwena yabo. Bese ukuthi at some point even ngasa umuntu siyafunda kodwa music ungasinika something at the end of the day. Kodwa mina athi ngikhoza insana amantombazana. Okay, vele nami music engenza kodwa amantombazana ngiyawathanda music yawethu. At some point lento iyaconnect, yabo? Shoot now sizothanda amantombazana too. Hayi sinazothanda amantombazana. Bona azothanda mina. Ay okay, Johnny. On. Yeah. How is? No, Masi. Yeah. I found something Liliana. Yebo njani? Ngiyaphila. Sasandaba yesu yanola suka gcina philanga. Yagcina ungaphilanga. Awusifuna sisebenzise yomkhaya manje siba kancane ke wena uzibingelele nje kokuqala. Hawu, ngesize ngawe. Mhlawumbe uphethe wena. Ngiyamuzwa ukhuluma nami uthini? Manje kunenkinga wena mangikhuluma. Kunenkinga Ngaxolisana sawubona. Ngiyabona njalo. Bese ukhuluma nawe. Indaba engaphila. Yagcina phela ngiyaphila yini? Yaphila. Wena awuvumanga. Sebenza, kumele uyeke lokho kungadelela. Mina phela ngihlangana nokuthi lelo noma yini. Uyacelwa mfethu. Angifuni. Inkinga manje ukucelwa. Angifuni nje na. Phela ngeke nithi ngezinto engingayifuni ngenkani. Ngisho ukuthi sowenza izinto ongayifuni kodwa siyacela. Mina ngenze njani ngalo luthando lakho olukumene. Thathe mfana mgqomeni phume kimi. Mase ngazanjani nawe. Angathi umuthanda uthatha intambo uyihenge. Akhenge. Ayihenge. Cha phela uthe enze njani ngawe. Enza njani nami? Mathanda ukunquma phela senganquma ngoba mina angimfuni. Ya nolwazi. Yiyo lento engangisho. Waphika ngithi. Ha? Yiyo lento engikhuluma ngayo. Ha? Woza la.